Ngiyabingelela Baba egameni leNkosi yethu uJesu Kristu waseNazaretha. Ngiyethemba ukuthi niyaphila nonke, nami ngiyaphila. Ngicela nje ukuqala Baba ngibonge ithuba uNkulunkulu asinikeza lona lokuthi sithule amariphothi. Siyabonga kuwena Baba ukuthi uNkulunkulu akusebenzise. Kuyasikhuthaza kakhulu ufunda wazi ukuthi kufanele uthule iriphothi yento oyifundile. Akufani nokufunda nje uzifundela ungezukuripotha lutho. Kuyasisiza nokuthi sifunde ukuhlaziya i-chapter leyo osuke uyifunda, not ukuthi uyifunde nje ukuthi uyazidlulela nje. So kuyakhuthaza kakhulu. Ngingafunda nje ngicabanga amandla enkosi uJesu Kristu ezimpilweni nje zethu. Ngangifunda incwadi kaJohane chapter 2 verse 1 kuya ku-11, lapho uJesu khona wayesemshadweni eKhana laseGalile, la enza khona isimangaliso sakhe sokuqala. Ngafunda nje ukuthi uJesu lapho wayeqala ukubonisa inkazimulo yakhe, uJesu ekhombisa amandla obuNkulunkulu bakhe, ebonakalisa nje ukuthi okungenzeki kahle kahle kubantu kuyena kuyenzeka, ngoba isimangaliso wasenza lapho angeke sisenziwe umuntu, kodwa yena ngoba unguNkulunkulu wasenza leso simangaliso leso. Ngafunda nje nothando-ke ukuthi uJesu wayehambile lapha eyisimenywa emenyiwe, kodwa wafika wakhombisa uthando. Sekufanele kube khona usizo oluqhamukayo, waveza usizo waliveza. Nathi kuyasikhombisa ukuthi kufanele sihlale sinothando, sihlale futhi sinakho ukuvuleleka ey'nhliziyweni zethu ukuthi uma kufanele kube khona lapho esisiza khona sisize. Ngabuka nje injongo yakhe lapho ukuthi waye efuna ukubonakalisa ubuNkulunkulu bakhe namandla-ke nje ezwi, ngoba ngabuka ukuthi ena izwi linamandla. Ngabuka ukuthi ena into owayeyenzile akayenzanga ngezandla, akukho akusebenzisa ukuthi mhlawumpe wawathinta amanzi noma kwenzakala ini, kodwa nje wakhuluma izwi kwase kuyenzeka. Lokho kuyasinikeza ukuthi sibe nethemba lokuthi sikhulume izwi, izinto zizokwenzeka empilweni yethu uma ngabe siyibiza igama likaJesu Kristu ngemilomo yethu, kuzokwenzeka lokho esisuke sikukhuluma ngemilomo yethu. Yes, funda nokuthi nje ayikho into engenzeki kuNkulunkulu. Amazwi akhe ayiqiniso ukuthi akahlulwa lutho. So ngaba nalelo themba nje, unamandla okwenza yonke into, okungekho kube khona. UNkulunkulu wezimangaliso. Ngafunda nje lokho, ngaze ngaqhubeka ngifunda ngibuza ukuthi uJesu wenze iwayini elalimnandi ukudlula leli elalikade liphuzwe ekuqaleni. So ngabheka ukuthi inhloso lapho kwakuyini. Inhloso ukukhombisa amandla kaNkulunkulu, ukuthi uNkulunkulu angeke enze into okufana nokwabantu. OkaNkulunkulu ngaso sonke isikhathi kuhleze kuhlukile. OkaNkulunkulu ngaso sonke isikhathi kuhleze ku-perfect. OkaNkulunkulu ngaso sonke isikhathi kuhlezi kumangaza. So ngabuka nje lokho ukuthi akekho umuntu ongenza into engadluli kaNkulunkulu. Okwethu thina abantu esikwenzayo, kodwa ngeke kufike okwenziwa uNkulunkulu. So ngabuka nje kanjalo. Nathi ngase ngifunda ukuthi nathi futhi uma sihleli kuJesu Kristu asisoze saswela lutho, ngoba uJesu uphelele, unakho konke kuphelele. So uma sihleli kuyena nje sinakho konke kuphelele. Yes. Kwakuzofika-ke i-report le ubaba wathi i-testimony le wathi ubaba siyibukele kamama uMamkhwa, kwathi khona esokufunda kuyona. Kanti kuqondana nokuthi sasikade sifunda ngayo le ncwadi le yokuthi amazwi a-powerful, into oyikhipha ngomlomo wakho i-powerful, kangangokuthi sayisalulekana ngokuthi esikwenzayo nesikukhulumayo kufuneka siqaphele ukuthi sikhuluma mhlambe noma senza into esingezukuyisola ngayo. Yonke into esikhulumayo sibe nokuqaphela ukuthi esikhipha ngomlomo wethu esikwenzayo awuphinde uyisole ngakho emva kwesikhathi. So uma kufika lokhuzane i-testimony kaMamkhwa, yes, kwabuya-ke lokho ukuthi kubalulekile ukuthi yonke into esiyenzayo noma yonke into esiyikhulumayo siqaphele kakhulu.
Nanokuthi-ke makukhona isimo esivelayo ngafunda mina ukuthi kufanele kakhulukazi siyi-consult-e kumoya ongcwele, kufanele kakhulukazi siye kuNkulunkulu ukubuza intando yakhe, singahambi ngenyama, singahambi ngokuhlakanipha kwethu nangokucabanga kwethu. Siye kuNkulunkulu sikhuleke kuyena ukuthi mhlawumbe asibonise lokho okusuke kwenzeka, yise silandele intando kaNkulunkulu kulokho asuke efuna kwenzeke ngaleso sikhathi. Okunye kuyenzeka njengoba ilalela i-testimony kamama Mkhwa, uNkulunkulu ezinye izinto uyazenza ngoba enezizathu zokuthi azenze. So siyafunda konke lapho ukuthi akusekhona konke nje, konke okwenzakalayo uNkulunkulu akwenzayo ukwenza ngoba esuke efuna ukusifundisa okuthile. So ngafunda lokho-ke ukuthi ngaso sonke isikhathi kufanele silalele ukukhuluma kaNkulunkulu noma silalele ukukhuluma kamoya ongcwele. Ngaphinda futhi ngifunda ukuthi singahambi ngenyama, sihambe ngomoya. Ngaqhubeka-ke nje ngelinye futhi ilanga ngafunda incwadi kaLuka. Okay, ngisaqedela kule testimony kamama Mkhwa, ngabuka nje ukuthi izimo ey'suke zivela uma ngabe kuthiwa ngempela kufika i-rapture, uthole ukuthi ngenxa yezimo thizeni ey'velile, uthole ukuthi sihlele enyameni ngenxa yezinto ezenzakalayo mhlasimpe ey'mpilweni zethu. Kuyingcuphe kakhulu njengoba ubaba wayesho ukuthi kuyingcuphe kakhulu ukuthi sithole isifundo laphana. Umama Mkhwa indlela wayichaza ngayo, uchaza indaba yokuthi indaba ye-rapture, ukuthi uma ngabe kuwukuthi kuba i-rapture usengcupheni umuntu ukuthi engasala kuba ukuthi uficakale esey'meni ezimsusa uNkulunkulu noma ezimqhelisayo kuNkulunkulu. Okubuhlungu kakhulu-ke lokho ukuthi siy'thole ukuthi sisey'meni ey'fana nalezo. So nje siyamnxusa kakhulu uNkulunkulu ukuthi ahambe nathi endleleni. Ngaso sonke isikhathi sihleze siqashile ukuthi sisekukholweni yini na, hleze siqashile ukuthi sisekuye yini uNkulunkulu. Singahambi siye endleleni sihambe sesi-relax-a sesikhululeka, singasayibhekisisi ngazo zonke izikhathi. So bayaqhubeka ngayifundekela. Ngibonge ngayiqhubekela ngiyifundela the day oLuka 24, ngifundo verse 50 kuya ku-53. Ngangifunda-ke lapho abafundi bakaJesu Kristu ngalesikhathi ezonyuka ekanye nabo esebashiya esenyuka ukuthi baba nokuthokoza sebebuyela emuva, yena esenyukile wabashiya baba nokuthokoza. Ngabuka ukuthi sisakhuluma nje ngale ndaba ye-rapture ukuthi buya kweNkosi uJesu Kristu, ukuthokoza kobe kufana nakho lokho kwenzeka kubafundi ebashiya, nokubuya kwakhe futhi koba njalo, koba intokozo enkulu. Abafica belungele ukuba ukuba baye kuyena. Nathi siyayikhulekela ukuthi iNkosi isifice sikwi-good standing noNkulunkulu, singasali, singabi abasalayo uma ngabe iNkosi siyilanda ibandla layo. Ngibonga kakhulu Baba, egameni leNkosi yethu uJesu Kristu, amen. Aleluya.